Together, growing in faith, changing communities. Bawunyiswe uJesu Kristo. Thandaza ngifisa sibuke ivangeli kaJohane chapter 13 from verse 31 kuze kube verse 35. Kwathi uJudas esephumile ekabelweni lokudlela uJesu wabesethi indodana yomuntu idunyisiwe noNkulunkulu usedunyisiwe ngayo. Kunenkonzo engifisa ukuyibuka kancane. Okokuqala engihlala khona uJesu uqeda ukubageza inyawo abafundi bakhe. Maqeda bebageza inyawo ebese batshela ukuthi omunye wenu uzakuphaphela. Maqeda ukusho njalo uJudas uyaphuma ahambe. Athi bephuma ehamba ebesethi uJesu indodana yomuntu isidunyisiwe. Kunenkonzo athi thina sibambene noSathane. Jesu indodana yomuntu usedunyisiwe. Judas uyokubulala. uJesu uyaqonda ukuthi uJudas uzobephuma uyohlangana nabantu abafuna ukuthi afe. Kodwa uJesu akayi uJudas ayomcenga athi ngiyacela ukuba ushintshe plan, ngiyacela ukuba nikhehlise insuku, ngiyacela ukuba ungangibulali. Kodwa uthi akahamba yongibulala ngoba uNkulunkulu uzodunyiswa nangokufa kwami. Noma bangahlangana kodwa uNkulunkulu uzodunyiswa noma sebehlanganile ngawe. Noma ungaphela umsebenzi uNkulunkulu uzodunyiswa noma usuphelile. Noma bangayibulali ingane zakho uNkulunkulu uzodunyiswa noma ingasaphili. Noma ingasebenzi ingane zakho uNkulunkulu uzodunyiswa noma ingasebenzi. Noma bangaphehla ubhodwe egcekeni lokhamba umanzi ophehlela ukhamba athi uNkulunkulu uzakudunyiswa noma eliphehla lihlala nawe. Inkonzo yokushiya ukushiyele konke uNkulunkulu. Inkonzo ethi
Ngisacela ukudedela kushiya uNkulunkulu. It's called letting go and letting God. Khona izinto ekumele ngidlule kuzona ngiqonda ukuthi angisanawo amandla phezu kwalokho. Angisanaso isabelo phezu kwalokho. Angisenankulumo phezu kwalokho. Angisenambono phezu kwalokho. Sengithi noma ngenzeka wena Nkosi uzakudunyiswa. Zuthule izinto mina. Eyoqala, it is letting go and let God. Let go. Dedela. Kakade uNkulunkulu akakwazi ukungifumbathisa mangisaphethe. Akakwazi ukuzibonakalisa amandla akhe uma nami ngisafuna ukuzenze. uNkulunkulu olunye uhlobo lomuntu akalifuni usizo lwami, uzakuzenzela yena. Sifunde umethemba uNkulunkulu. Asifunde umethemba ukuthi owuqalile umsebenzi uzakuphetha. Othembisile, uthembekile, othe uzakwenza ngeke lishone ilanga engakwenzanga. Khona le nkonzo evuka kumina, uMntaka Maria wafundisa inkonzo yokuthi sephelelisiwe. Athi icebo lami necebo likaNkulunkulu alifani. Athi ukufisa kwami nokwenza kwami nokwenza kaNkulunkulu kuhlukile. Athi kodwa ubhala kahle icebo inalo ngomuntu wami ngeshintshwe. Yanthinta le nkonzo yokuziwa uJesu embone phuma, embone yobulala. Kodwa uthi Nkosi mawudunyiswe nangalokho. Athi nangenyembezi mawudunyiswe. Nangenyaka ungasebenzi mawudunyiswe. Nangenyaka unganabantwana ngcwaba mawudunyiswe. Nangenyaka ngiyihlayisa mawudunyiswe. Nangenyaka ngenziwa isilima abakwethu mawudunyiswe. But there's peace in letting go because I don't have to worry about it anymore. I hand over to God and God takes care of it. But there's something else uJesu angifundisa yona. uJesu eze embuka uJudas ehamba akavumeli ukuthi lokho kumenze isigcina. Kunabantu abagqilazekile, bagqilazwe ama-experiences of the past, bagqilazwe abantu ababalimaza, bagqilazwe abantu ababahlukumeza, bagqilazwe abantu ababazonda. Abanye balabo bantu kade bafa, kodwa labo abaphilayo namanje basigqilazekile. Because babambelele entweni even though they know lento yababulala. Babambelele entweni even though they know this is not good for my health. Inkonzo uJesu ayishoyo. Uyababuka bonke abafundi bakhe. Simvumeleni uNkulunkulu adunyiswe. Ukuthi uNkulunkulu uzodunyiswa ngahlobo luni angazi. Kodwa uNkulunkulu endaweni kaJesu udunyiswe ngokuthi abehlala naye. Kuba yena ombulalayo. Ngesinye isikhathi uzadunyiswa ngokudla eswini sakho. Kuba yena ombulalayo. Ngesinye isikhathi uzodunyiswa ngomcelisile. Kuba yena ombulalayo. Ngesinye isikhathi uzodunyiswa ngomnikeza umsebenzi. Kuba yena ombulalayo. Ekugcineni
Wathangazanga zuche sungithande ntoni angazanga zuche sungithande ntoni angazanga zuche sungithande ntoni ukukhombisa ukuthi uyakuthanda ngokuvulela amasango enhlupheko asondele kuwena. Sithi mase zikhaka, sithi mase zikushaya, sithi mase ibukisa ngawe, abese yavubuka athi vele mina ngabona ngakenzeki ngase ngibekugange empilweni yakho ukuthi siyavuka kodwa isoze zaqeda ngawe. Khona inkonzo uNkulunkulu ayenzayo athi ucula kahle, athi wendlala indumiso, athi phezu walameva akhonzele kahle yebo yekuthixo. Mvumela uNkulunkulu ayindlala indumiso. Kehlala elizweni yami ukuthi ngelinye ilanga uyasukuma esihlalweni somkhosi bese esibambula ameva abese esula inyembezi zeminyaka abese esula iy'nhlamba zeminyaka abese esigona imfimbo yeminyaka abese esula iy'khwehlela zeminyaka abese esigokisa ingubenja ebese esigona athi naba abafele ezweni lasemhlabeni athi ehluphekile okukhulu athi kodwa bageza iy'ngubo zabo ekudleni negazi labo. Khona inkonzo uJesu akufundisa yona noma ngabuhlungu noma nganje kodwa Nkosi intando yakho mayenzile. May not make sense. Okwamanje it may not make sense. So njalo ngelinye ilanga athi Petru ufike uqonde. Okwamanje mina ngicela ukuthi uNkulunkulu no. Okwamanje kwasakwenzeke kanje athi uNkulunkulu lo. Okwamanje kwasaphela ngosifaka athi uNkulunkulu lo, ngoba intebe nalo ngawe is bigger than what your mind can comprehend. Khona inkonzo uNkulunkulu asinika yona. uNkulunkulu uyangishaya ngoba uNkulunkulu uthi azivumele intando yakhe noma ingekuthi. Usazivumela intando yakhe noma ibuhlungu thi kodwa ngoba ngakho konke yena uyakudunyiswa. Khona ilizwi alishoyo ekugcineni elithinayo uthi love one another just as I've loved you. Khona inkonzo uNkulunkulu ayenzile wangithanda mina sonke ngelutho. uNkulunkulu usinika inkonzo yokuthi thanda nami. Izwe liyonazi ukuthi ngabami ngoba nenkonzo yokuthanda. Inkonzo yokuthanda ibuhlungu ngoba inkonzo yokuthanda iphoqa ukuthi uxole. Iphoqa ukuthi udlule entweni. Iphoqa ukuthi umethembe uNkulunkulu. Sibusise uNkulunkulu somahle asinikeza sikhanisele. Sinikeza amandla nomusa nothando negrasi yakhe ahlulelise impilo zethu. Uyisele indodana nomoya ogcwele